Ngibingelela abazalwane egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Amen. Amen. Sizothobisa amakhanda abazalwane uma ngivula ngomthandazo. Baba wethu osekhaya ezulwini, Msindisi wethu ongcwele, Nkosi yethu, wena Baba uyikho konke kuthina singabantwana bakho. Baba uyena oyisource yako konke Nkosi okuhle ekuphileni kwethu. Ngaphandle kwakho Nkosi asilutho. Siyazibona Nkosi yami ukuthi Nkosi sihambaze. If it wasn't Nkosi for the plan of salvation Nkosi yami, ngabe indaba yethu Nkosi yami ayikho completely. But siyabonga Nkosi ukuthi njalo Nkosi usoloko usincenga kancane kancane ngenxa Nkosi yothando lwakho olumangalisayo. Upatient Nkosi, you are long suffering, and siyabona Nkosi ukuthi uyahlukumezeka ngenxa yethu Baba, yokuthi Nkosi we are not overcoming as we should. Ekubeni Nkosi yami wonke izinto Nkosi usenzele zona zikhona Nkosi ukuba sikwazi Baba uku-overcome. Siyazi Nkosi ukuthi indodana yakho ngabe kade Nkosi yabuya kulomhlaba. Kwaphela Nkosi ubuhlungu bakho Nkosi bokubona isono usuku nosuku. Kepha ngenxa Nkosi yami yokubackslide kwethu, ngenxa Nkosi yami yokungalaleli kwethu, Nkosi yami isikhathi has been extended. Usizi lwakho Nkosi sulwandisile ekubeni Nkosi lesi sikhathi ubufisa sibe sifishane. Siyaxolisa Nkosi ngephathi esiyidlalile kuyo yonke Nkosi lento. Sikuncenga Nkosi ukuthi asafuni ube izoni Baba. We desire Nkosi ukuba nama character njengeyakho. Kepha Nkosi yami uyasibona Baba ukuthi si weak and asikwazi ukuzenzela. Sidinga wena Baba ukuthi usisize. Namanje Nkosi, as we are coming before the throne, ngicela Nkosi amandla akho ngokukhethekile Baba. Ngoba le ndawo engime kuyona Nkosi akusiyo eyami, and Nkosi yami iyasinda. Ngicela Nkosi ukuthi kube uwe ozongithwala ngalesi sikhathi, nabazalwane Nkosi yami behleli Nkosi yami belalele, nabo Nkosi ubathinte ekuphileni kwabo ngomoya wakho ongcwele. NgoJesu Baba siyakhuleka, amen. Bazalwane, namhlanje ke sidila bazalwane ne practical physical preparation. Bazalwane, i preparation bazalwane ibaluleke ngendlela eyisimangaliso. Ibaluleke ngendlela esimangaliso bazalwane i preparation. And sizobona ukuthi without i preparation bazalwane there's nothing we can do. Ayikho into esingayenza ngaphandle kokuzilungiselela. Ngifuna sibuye kanje lento bazalwane. uNkulunkulu ayikho into ayisho kuthina ukuba masiyenze engayenzanga yena kuqala. Ndayizwa indaba. There is true leadership bazalwane. Ama leaders anamhlanje they are ba dictator. Bafuna ukuthi abantu benze lokho abakufunayo without setting an example ukuthi leyo nto leyo iyenziwa kanjani. But uNkulunkulu leadership yakhe is different bazalwane. uNkulunkulu uthi mangabe sikhomanda esinika icommandment bazalwane ethi asenze kanje senze na kanje, uNkulunkulu first walks the walk so that uma ngabe sikhomanda we have an example yokuthi ke kumele senze kanjani. Now ngifuna ke siqalisa bazalwane isifundo sethu, sivule amaHebheru uchapter u8 uverse 1 no verse elika 2. Ngizocela abazalwane balandele emabhayibhelini abo, ngizofunda la kulesi sihumusho sesiNgisi. Uthi Hebrews 8 verse 1 kuya ku verse 2. Uthi, now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in heavens, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected and not man. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Now what does this mean, bazalwane, uma sifunda leli verse, lama verses womabili? uNkulunkulu lana usipointa out to the heavenly sanctuary. Ithebanekele lisekhaya ezulwini. We remember ku chapter 25 kwincwadi ya Exodus, uNkulunkulu gives a command kuMoses noIsrael ukuthi amabakhele ithebanekeli la khona uNkulunkulu ezodwela noma ezohlala phakathi nabo. Now uNkulunkulu ke uthi mesenika uMoses these instructions, akanikelelanga uMoses ukuthi akenze ngendlela athanda ngayo. But uNkulunkulu wanika uMoses specific instructions ukuthi le sanctuary noma le tabernacle enizolenza, nizolenza ngalendlela le. Why did God give this specific command nama indlela uMoses ekufuneke alakhe ngayo ithempeli, ilo itabernacle ngalesa sikhathi? It is because ithempeli noma itabernacle leli ekafuneka uMoses alakhe lalumfuziselo wesanctuary esekhaya ezulwini. Nayizwa indaba, bazalwane? In other words, isanctuary esekhaya ezulwini inkulu, iyamangalisa, but le uMoses azoyakha ireplica encane epointa kule esekhaya ezulwini. Now kuthiwani ke ngale sanctuary esekhaya ezulwini, bazalwane? Uthi usufunda lapha ku verse 2, ku verse 2, bazalwane, lapha ya usethi ke uPaul mebhala lapha ya, uthi leli sanctuary esekhaya ezulwini, bazalwane, alenziwanga idalwa ezingawanga esonweni in the heavens. Kuthiwa le sanctuary esekhaya ezulwini ayenziwanga yini na? Izingelosi. But kuthiwa ubani oyenzile le sanctuary esezulwini? uNkulunkulu, bazalwane. Now ngifuna siyilalele kanje le ndaba. Le sanctuary esekhaya ezulwini eyakhiwe uNkulunkulu, that was the plan of salvation, bazalwane. Nayizwa indaba? uNkulunkulu, bazalwane, foresaw a crisis that was going to come. Wenze njani, bazalwane? Wabona kade i-crisis enjani ezoza. Yiphi leyo crisis ezoza, bazalwane? Isono. Engakadali lutho uNkulunkulu, engakadali ngelosi, engakadali lutho, bazalwane, there was the plan of salvation uNkulunkulu ayidevise nendodana yakhe, and then uNkulunkulu wayakha le plan of salvation ezulwini. And le plan, bazalwane, was a way to escape the crisis that was coming, which was sin. Bazalwane, uNkulunkulu already, before the crisis occurs, there was a plan to meet the crisis uma ngabe isifika. Nayizwa indaba, bazalwane? This is God, bazalwane. uNkulunkulu wethu uwenze icebo lokuaverta icrisis noma lokudila necrisis ngesikhathi isifika. So uNkulunkulu, njengoba sithi, bazalwane, he commands us to prepare for the crisis ezayo, akasho into, bazalwane, engazange azayenze asinike example yokuthi icrisis uma ngabe uprepare wenze njani. Bazalwane, there was a well thought out plan uNkulunkulu ayenza. Uma mabufunda ama intricacies elokhuzana e plan of salvation e sanctuary, bazalwane, we marvel every day uma ngabe sefunda lento ukuthi uNkulunkulu, how can he do such a thing, bazalwane, abe ayiplane so meticulously, so perfectly? Bazalwane, that is our God. But esikufundayo ngoNkulunkulu, bazalwane, is that i crisis uma ngabe usuwazi ukuthi yeza, you have to make a plan for the crisis. If ungayenzi lonto, bazalwane, and you meet the crisis ungaprepareyanga, woe unto you. So bazalwane, uNkulunkulu ke uyasincenga namhlanje ukuthi we know what is coming. Bazalwane, we have been told a thousand times ukuthi yini ezayo, but yazi noma siprepare, sizama, bazalwane, we don't prepare ngalendlela le meticulous, ngalendlela le kuthiwa bekuJesu uqobo lakhe prepare le crisis esiyipreparelayo. Ubesokwenza ngendlela uJesu enza ngayo. uJesu would have done it ngendlela enza ngayo ngenkathi eprepare inhlekelele yani na yesono. Bazalwane, God is calling us to be like him, ukuthi senze njenganaye. He set a good example, bazalwane, ukuthi when we plan, we plan meticulously. And sibe detailed futhi in how we plan ngokusizwa uyena, because he is the master planner, bazalwane. So if he is a master planner, kumele thina siye kuyena sizocela ukuthi, "uNkulunkulu, I am not good at planning for this crisis ezayo. I don't know what is going to happen. But Nkosi, I know that ungicommandile ukuthi ngikwenze lokho, but anginayo ingqondo noma ukuhlakanipha kokukwenza lokho, but nginike ukuhlakanipha, Nkosi." And bazalwane, kuthiwa uNkulunkulu, he gives wisdom abundantly. Angajakadi, bazalwane, ngoba uNkulunkulu osithandayo. This thing, bazalwane, is serious. If the crisis meets you, bazalwane, u unprepared. Ngifuna uyibeka kanje, bazalwane. uNoah, ngenkathi etshelwa ukuthi akaprepare icrisis, no matter how righteous Noah was, if uNoah walibele ukwenza ipart yokuthi atshela abantu ukuthi uzamcolo uyeza, abaphenduke, kunokuthi afocus futhi as well as the physical aspect ye preparation, if ifika uzamcolo engekho ready uNoah, bazalwane, there would have been a crisis and ifault kwazobe yakhe. UNoah had to balance, bazalwane, the spiritual aspect of preparation as well as the physical one. UNkulunkulu, bazalwane, usenzele umusa. The brothers have preached, basitshela nge-spiritual preparation, righteousness by faith, ukuthi uNkulunkulu siyifikanyelela kanjani kuyona and how we can get assistance from uNkulunkulu. But now there's also this aspect, bazalwane, of physical preparation esidinga ukuthi sikwazi ukuyenza ukuze sikwazi ukumeeta i-crisis ezayo. Now ngifuna siqale la, bazalwane, this quotation, volume 6, Testimonies. Uthi, "Brethren, to whom the truths of God's word have been opened, what part will you act in the closing scenes of this world's history? Are you awake to these solemn realities? Do you realize the grand work of preparation that is going on in heaven and on earth? Let all who have received the light, who have had the opportunity of reading and hearing the prophecy, take heed to those things that are written therein, for the time is at hand." Niyamuzwa umprofethi uthini la, bazalwane? Kuthiwa there is this grand work of preparation iyenzeka ezulwini nasemhlabeni. Ezulwini, bazalwane, uNkulunkulu is busy preparing us, preparing the heaven, the banquet as well le ezokwenzeka ezulwini, preparing, bazalwane, for the wedding supper of the Lamb and perfecting the saints, bazalwane. This preparation iyenzeka nasemhlabeni futhi as well. Le preparation esemhlabeni, bazalwane, iyenziwa abantwana baNkulunkulu but as well as the children of darkness. As we have studied, bazalwane, previously, uthi even uSathane nezinceku zakhe, they are in preparation, bazalwane. They are preparing the minds of men for what the things that are going to come, ama events azokwenzeka. So everyone, bazalwane, is in a preparation mode. But how about us, bazalwane? Kuthiwa even thinking men bayabona ukuthi khona into ezokwenzeka. Ama billionaires abuilda ama underground bunkers as we speak because bayazi ukuthi khona inhlekelele ezayo. Kukhona labantu kuthiwa ama doomsday preppers. Abakholwa laba bantu. They are busy preparing emahlani, bona banebhamuke, baloda nezinhlamvu nokudla, konke into, because they are sensing ukuthi there's something that is coming, but they have no scripture, they have no prophecy. Thina, bazalwane, we have been given a prophecy. Umprofeti uthini? Uthi umprofeti, "Let all who have received the light, who have had the opportunity of reading and hearing the prophecy, take heed." Bazalwane, labazalwane baprepare bengalazi leli qiniso esinalo thina, yet they are way ahead of us in terms of physical preparation. Thina, bazalwane, sikephi nendawo? Where are we in this preparation? Then Izaga 22 verse 3 ithi, "Ohlakaniphileyo uyayibona ingozi, enze njani? Acashe. Kodwa abangenalwazi bayaphikelela, bajeziswe." Ithini iZaga labazalwane? IZaga lithi ohlakaniphileyo. Are we wise in, bazalwane? Do we see inhlekelele ezayo and are we hiding in under the shadow of the Almighty, bazalwane, and His truth? Now kule part le, siqale mhlambe la kuMatthew chapter 24 before siye ku Desire of Ages. Uthi uMateyu chapter 24 verse 9 yak 10. Uthi lapho ke bayakunikhaphela osizini banibulale. Niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona ke abaningi bayokukhubeka bakhaphelane bazondane. Lana bazalwane uJesu mekhuluma kanje, this prophecy singayibeka kanjani? Iprofesi yami Matthew 24 uJesu uma bekhuluma ngayo ina double application bazalwane. The first ilokhuzana destruction of Jerusalem, but i-primary noma ngizothi secondary application yilesikhathi esiphila kusona. Uthi uJesu mekhuluma la bazalwane, uthi uJesu eventually those who have God's name bazozondwa izizwe zonke. Ngiyazi bazalwane lento uma ngabe uyibuka kanje ayiwenzi umqondo manje, but trust me bazalwane, uJesu njengoba eyishilo injengoba injalo. Sizozondwa izwe lo izizwe zonke zomhlaba ngenxa yegama likabani? LikaJesu. Then bese kukhona iaspect ezokwenzeka bazalwane between abazalwane la ngaphakathi ebandleni. Kuthiwa we will betray one another. Kuthiwa bazalwane abanye abazalwane they will be sending the bloodhounds behind us. Sibaleka abazalwane kuyibona abakhiphayo ukuthi oMchunu noGumede no noMathenjwa bakephi nendawo. We know where they are. There will be a betrayal bazalwane emangalisayo, and it is going to happen kubazalwane bethu, and it's going to be very painful bazalwane ngalendlela exa kukwenza. Yazi ukubetray umuntu ongazwani naye kakhulu, that's something else bazalwane, but to be betrayed by umfowenu nodadewenu enye into leyo bazalwane, isilonda leso esingalapheki. But uthi uJesu, we know it's going to happen, therefore we need to be preparing for these issues. And the spiritual aspect sidilile nayo. Now uthini kumprofeti la ku Desire of Ages page 121? Uthi in the last great conflict of the controversy with Satan, the last bazalwane great conflict, kuthiwa those who are loyal to God will see every earthly support cut off. Because they refuse to break his law in obedience to earthly powers, they will be forbidden to buy or sell. Niyamuzwa umprofeti uthini labazalwane? Yabona ligama leli, lamagama lawa which are in bold la. Uthi they will see bazalu every yini? Yini every bazalwane? Konke, all earthly support bazalwane will be cut off. That means awusakwazi ukuya kephi? Emakliniki. Awusakwazi ukuya kodokotela. Awusakwazi ukuthola ini na? Ukudla ozokudla nezingane zakho. Awusakwazi ukuthola izembatho zokufihla ubuze bakho nokwenza njani nokufudumala. You will be unable bazalwane to do what? To buy and sell. But this support bazalwane has something to do with even the emotional and the psychological side. Because this earthly support includes bazalwane even our family members. Do you know now kusakuhle bazalwane sinabazali abangakhonzi nathi. And uthe mangabe echaza umdaba ekseni kwabuhlungu echaza ukuthi yazi kunabazalwane kunabazali bethu and our family members angangenile la esabatheni ngenxa yezinto ezenzekayo in our church. Uma ngibubula ngaye bazalwane kakhulu ngoba we have spoken at length about truth, but into nje anginqoba ngayo uthi kodwa nathi niyafana nje nathi. She has had ama colleagues asebenza nawo emsebenzini ama Adventist and asho izinto ezingekho right ngawo ukuthi siyafana, there's nothing unique, yinayo imessage yenu siyayibona vele, but what's the difference? So ibuhlungu lonto leyo bazalwane, but eventually if we hold on kuNkulunkulu, even our parents and our brethren egazi ekutheni bafinyelele lesa sikhathi bengamamukelanga uJesu, even they will betray us bazalwane leso sikhathi. Lokho kufanele nikulindele kusamanje. You have to be ready for that, bazalwane. But kule part ke ngifocusa khona kakhulu ile, bazalwane, kano buy, kano sell. Now, Christian Service, bazalwane, ithi men in responsible positions will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but from the sacred desk will urge upon the people the observance of the first day of the week, pleading tradition and custom in behalf of this man-made institution. They will point to calamities on land and sea, to the storms of wind, the floods, the earthquakes, the destruction by fire, as judgments indicating God's pleasure because Sunday is not sacredly observed. These calamities will increase more and more. One disaster will follow close upon the heels of another, and those who make void the law of God will point to the few who are keeping the Sabbath of the fourth commandment as the ones who are bringing wrath upon the world. This falsehood is Satan's device that he may ensnare the unwary. Nezo indaba, bazalwane. Umprofeti la uyachaza ukuthi abafundisi noma those who are in important positions, even from the sacred desk, bazalwane, from the pulpit, babe bepreacha i-message, bazalwane, le ekhuluma ngokuthi i-institution le yabantu, the man-made institution ye-Sunday, bazalwane, needs to be respected. And ithi into mangabe siqhubeka la, umprofeti ekhuluma uthi ama-calamities, bazalwane, yabona nje basibona ama-calamities manje, asikakaboni lutho, bazalwane. Let me tell you that asikakaboni lutho. Recently besinesiphepho, kwenzeka unhlekelele, bazalwane. Yabona nje uma se uwazi la into ekade yenzeka all the way to indawo engekuthiwa isemgwenya ngale, bazalwane, inhlekelele enzima eyenzekile at winter, kuzoduma izulu linethe ngenye ngendlela emangalisayo, then few days later kuzoba nesiphepho. This thing, bazalwane, is a foretaste of what is coming. Into eyenza abantu badideke, bangazi ukuthi kwenzekani, uthi hayibo, ngabe uNkulunkulu usefuna ukuqeda yini ngathi manje? Lezi zinto, bazalwane, they will happen more and more. And uthi uma bechaza umprofeti uthi one disaster will follow close upon the heels of another, bazalwane, ngale ndlela lokuthi, bazalwane, ingqondo yabantu izodideka iphele. Nge-COVID, bazalwane, sakubona partially kwenzeka, abantu badideka, bazalwane, kufiwa, hayi indaba yokudlala, befa abantu, bazalwane, and abantu bathi ngeke, this is the end, kwenzekeni, uNkulunkulu usidinelilwe, and they were saying all these things, bazalwane. But let me tell you ukuthi COVID, bazalwane, yazi ifana nemkhizo compared to what is coming. Lokho kuzayo, bazalwane, will not only include ama natural disasters, but it will include as well, bazalwane, even the social unrest, bazalwane, phakathi kwabantu. It will include, bazalwane, indlala emangalisayo, because uma lama disasters enzeka, kwenzekani emaplazini lawa producela abantu ukudla? What happens, bazalwane, ukudla lapha emaplazini? Ukudla is destroyed. What happens then ku-inflation nasekulokhuzana nasekuthengeni kokudla? Ama prices azonjani? They are going to shoot up, bazalwane. Then bese uyacabanga ukuthi labantu abazalwane abaphila ngemali ye grant kuphela nempesheni bazokwenza njani, ngoba already kuyimanje la emakhaya, bazalwane, isimo indlela esinzima ngayo already now. Impi yase-Ukraine nezinto ezenzekayo, bazalwane, around, they have caused inflation ukuthi inyuke ngenye indlela, and impilo inzima kubantu. And if this thing umprofeti ayishoyo isifika njengoba iyeza, bazalwane, it's going to cause life to be very terrible, very terrible, ngale ndlela exakwenza people are going to be desperate ngenye indlela, bazalwane. But as we know ukuthi lento iyeza, we need to prepare, bazalwane, not just for us kuphela, but as we prepare, bazalwane, we are preparing also for our brethren as well. Nezo indaba, ngoba uthi uma bechaza umprofeti noma mhlawumbe uJesu uma bekuchaza ethi kunezimvu zakhe, angithi, ezile ngaphandle ezingekho esibayeni, eventually when the loud cry goes out, bazalwane, labazalwane labazoxoshwa imindeni yabo, usho njalo umprofeti, and they are going to need refuge from us. So i-preparation yethu is not just about our families kuphela, but it is about labantu laba abangazange bayithole isikhathi se-preparation, but abalamukelile ivangeli, but bayodinga ukuthi bakhoselwe nabo. And we need to be ready ukuthi i-preparation yethu must not only include thina nemindeni yethu, but it must be broad, bazalwane, ngendlela esokwenza ngayo ngokusizwa uNkulunkulu. Nayizwa indaba, bazalwane? Amen. Nayi quotation ke yavula ubrother Samka, Patriarchs and Prophets, bazalwane. Uthiwa Noah had faithfully followed the instructions which he had received from God. The ark was finished in every part as the Lord had directed, and was stored with food for man and beast. Nayizwa indaba, bazalwane? Now uma senza i-preparation, bazalwane, kunezinto that we need to be prepared for, and sizongena kuzona ngokusizwa uNkulunkulu lapho nalapho, sibuke sibuke sizama ukulukhuzana ukuxoxa ngazo ukuthi lezi zinto, as we are preparing them, especially le part le yokudla, bazalwane, ezimentionwe la, ukuthi uma uNoah had done all that he could, he preached, wakha umkhumbi. And bazalwane, this preparation eyenziwa uNoah required, bazalwane, i-sacrifice emangalisayo, because that means uNoah had to sacrifice all the means ayenawo uwenza le preparation for what was coming. Emqondweni waNoah, bazalwane, uNoah wayenakho ukuthi akuyena yedwa onjani ozobenefita from this preparation. He understood ukuthi it's not going to be just me nomndeni wami, but bakhona abantu abazonjani abazongena la. But unfortunately, umlando weBhayibheli awusitsheli kanjalo. Abantu, they rejected outrightly imessage kaNoah kwaze wafika egcineni, bazalwane. But awumvimbanga uNoah ukuthi ayenze preparation nonetheless. But i-preparation ayenza uNoah required i-sacrifice, bazalwane. If mangabe i-sacrifice ungeke uze uyenze for this thing that is coming, njengoba uJesu noBaba benza ezulwini, bazalwane, emaphakadeni, benza i-sanctuary, the heavenly sanctuary, the plan, bazalwane, yokumitha inhlekelele, a sacrifice was involved kule plan, bazalwane. Nathi futhi as well, as we are preparing, bazalwane, for these things, there needs to be a sacrifice ekufuneke iyenziwe ithina. Niyayizwa indaba, bazalwane? So if you're not going to sacrifice, kube khona izinto ocabanga ukuthi usafuna ukuzi-achieve la emhlabeni, bazalwane, the signs are here and athi we don't have much time anymore. What we need to do, we need to do quickly, ngoba if we don't do that, bazalwane, sizosithola senkingeni emangalisayo. Nathi siyobalwa nalabo abayokhaphela, ngoba once sesihlulekile i-preparation, bazalwane, yasifica i-crisis, salamukela uphawu lesilo, nathi siyothi ayife ngamvune if singaprepare-yanga. Nabo ababanjwe la bekhona, because once the Spirit of God is removed, bazalwane, at that time, hey, umprofeti uthi, bazalwane, asazi ukuthi yini engenziwa umuntu uma i-restrain yomoya ongcwele singasekho. The very worst thing ongasuyicabange manje, lo ekunyantisayo othi mina ngisoze ngayenza lento into, bazalwane, ithi if umoya kaNkulunkulu ungasekho kuwena, the very worst thing lo ocabanga ukuthi awusoze wayenza will be the very thing oyenza ngempela. Bazalwane, sisizwe uNkulunkulu. Nje ubona kunje, uNkulunkulu akaholdile imoya kuphela yama events nokuphephetha komoya, but even our very own hearts, bazalwane, uNkulunkulu is restraining them ngomoya wakho ongcwele. But as soon as this restraint is removed, bazalwane, ubube esizobona emhlabeni, bazalwane, is unlike anything we have ever seen in our entire history, bazalwane, of this planet. And bazalwane, siyakhumbula mesifunda istory nge-French Revolution. Prophet kune chapter nje ekhuluma nge-French Revolution and the Bible lapha kwi-Great Controversy. Into eyenzeke eFrance, bazalwane, will play out itself emhlabeni wonke when the Spirit of God, bazalwane, is removed. Bazalwane, umuntu ngendlela ayisilwane ngayo, it's amazing, bazalwane, into umuntu ayenzayo. We need to be prepared for this. Now kule part yokudla, bazalwane, ngifuna uyibeka kanje ukudla, bazalwane, noma mhlambe asingene la kule part le, sibuka ama provisions esidinga ukwenza njani, ukwaprepare la kule part, bazalwane, yokudla. Khona le part le ngifake la gcineni ethi stocking of food in case of disaster. We are required ukusebenza umhlabathi bazalwane and produce food kuwona. UNkulunkulu usibizele kanjalo ukuthi asenze njalo. Adventist Home yasitshela ukuthi we need to find property where we can be kings and queens kuyona and then make provisions, sitshale, senze konke efuneke sikwenze ukuze sikwazi ukuba self sufficient in terms of food production. But bazalwane, as we know ukuthi there are calamities coming, yes, uNkulunkulu will defend us bazalwane, but kuzokwenzeka, as we have seen thina la kaMchunu recently, ukuthi kufike nje isilwane sizoqeda yonke into esitshalile, ishaye kwamadumbe, ishaye ubhatata, ishaye ubhontshisi, ishaye yonke into esitshalile elokhozana ensimini. Sithi siyaphinde siyazama futhi, kufika umoya omangalisayo ushaye konke ilokhuzana, ulalise zonke izinto esizitshalile, kudestroyeke. Kufika imvula futhi, njengoba kwenzeka khona imvula iyanetha bazalwane, yabolisa izinto ensimini. There is a crisis, a disaster. Hayi lesikhuluma ngayo, but sikhuluma ngecrisis yamanje. When that time comes, and imagine awusathenga, awusadayisi, ukhethe wena ukulandela uNkulunkulu nokwenza uNkulunkulu akushoyo. Mark of the beast comes, because ukungena kophawu lesilo bazalwane, inhlekelele, they will not decrease but they will increase ngokusho kwamprofeti, one following another. Kukhona ama disasters azohlangabeza, esizohlangabezana nawo bazalwane. Kukhona into ebuhlungu eyenzeka kumndeni wakwaMathenjwa, usister Mathenjwa, besixoxela recently ngalezi iphepho lezi ezenzekile bazalwane, a disaster that you did not foresee. uNkulunkulu mhlamba avume ngayo leyo disaster ukuthi ayenzeke, not because uNkulunkulu uyakuzonda, but because we need to exercise ukuthi siqeqeshwe uNkulunkulu teaching us these things. Noma zibuhlungu zinje bazalwane, but ziyasiqinisa, zibuhlungu zinjalo. But ama crisis akanjalo le ngikhulume ngayo esi experience ayo thina and other families that experience them as well, kungenzeka ukuthi while we no buy no sell, we are met with a disaster bazalwane. Kumele kube ukuthi sizokwazi ukuba nani bazalwane, nokudla okunjani, okustokhiwe. Ngikhuluma ngokudla okustokhiwe bazalwane, but lokhu stock engikhuluma ngako is for the crisis lezayo ezoqala ngama disaster, ize ngeSunday law kanjalo kanjalo, ize ifike in the close of probation, ukuvalwa komusa bazalwane. Ngifuna sibe kanje, lo prepare ngikhuluma ngako is for before the close of probation, ngoba after close of probation bazalwane, let me tell you, akho preparation oyoyenza ezokugcina ngaleso sikhathi. Ngisho uma kuthiwa usindisiwe, uNkulunkulu eze uJesu eyeka ukuba umpriest phezulu, igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila, you are among the chosen, but ngaleso sikhathi leso bazalwane, there is no physical preparation eyokusiza kulento eyokwenzeka. Uthi umprofeti even abantu, they will come with violent hands and take izinto esizistorile noma esizibekile nasensimini, bavune, bafike beyiqulu noma bafike nezibhamu, ngoba thina sithi sobe singaphethe izibhamu, ngoba asiphathe ibhamu thina, sikholelwa uNkulunkulu kuphela. Angithi bazalwane, into ithi when that happens bazalwane, our only dependence will be on God after that time. So this preparation is for before. Mhlambe just to emphasize lento, ngicela sivule uIsaiah 33. Uverse elika 14 mhlambe, yeah, verse 14 to 16 bazalwane. Ngizofunda la, ngicela nilandele. Kuthiwa, "The sinners in Zion are afraid. Fearfulness has seized the hypocrites. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with everlasting burnings? He who walks righteously and speak uprightly, he who despises the gain of oppression, who gestures with his hands, refusing bribes, who stops his ears from hearing of bloodshed and shuts his eyes from seeing evil, he will dwell on high. His place of defense will be the fortress of rocks. Bread will be given him, his water will be sure." Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bazalwane la? uNkulunkulu is talking about the crisis ezayo in the future, ukuthi le crisis will culminate, bazalwane, in the close of probation, lezothi manje ubani ozohlala in the eternal burnings, bazalwane, in the eternal fire. Yimuphi umlilo ovutha ingunaphakade, bazalwane? It's God himself. Ubani ozohlala emlilweni waphakade, bazalwane, the eternal burnings? Kuthiwa ilabo abalungileyo, bazalwane, laba abalungileyo, and kuyabalwa, ivesi liyachaza ukuthi bame kanjani. But before that, laba abalungileyo, they have to go through a crisis. And uthi uma bese uNkulunkulu mekhuluma ngecrisis abazodlula kuyona, uthi uverse 16, bazohlala endaweni enjani? Ephezulu. Kuthiwa indawo yabo yokugcineka or of defense will be the fortress of the rocks, bazalwane, njengoba sobe sesibalekile, sibalekela intshushiso ekuvalweni komusa. Kuthiwa, bazalwane, isinkwa sethu, bread will be given him and water will be sure. Niyezwa, bazalwane? uNkulunkulu will make provision for that time. But before the close of probation, bazalwane, we have to make provisions isikhathi sanayo, opportunity sisanayo, njengoba umprofeti kade chaza. But lokunye, bazalwane, ngale kwekuvala kwelokhuzana kwe probation, uNkulunkulu uqobo lwakhe, njobenza kuElijah, bazalwane, ethumela ini na? Amagwababa to feed uElijah. Njobenza kuIsrael, bazalwane, ehlisa ini na? Imana. We have a reference ezwini laNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu is able to provide when there is nothing, bazalwane. In the wilderness, abantwana baIsrael kwangekho kudla, ngekho lutho, but when they were there, bazalwane, they were supplied ngezidingo zabo because God cares, bazalwane, and was with them. Kanjalo uNkulunkulu uthi lezi ithembiso lezi, they are for us, bazalwane. This is a promise kuverse 16 la, bazalwane, isithembiso sokuthi ngisho noma kanjani, our God will not let us go, bazalwane. He will be our defense, bazalwane. He will supply us with all our needs ngalesa sikhathi. But okwamanje, bazalwane, we need to prepare for these things. Now, in terms of storing, bazalwane, or stocking of food, ngicela sibuke kancane le part le ela lana, bazalwane. Sine sorghum la. Siyazi sorghum, amabele, right? Amabele lawo. I rice leli, njengoba sibona, imillet le. Imillet ngizochaza manje qwabe. Bese kuba ke ulokhuzana, umbila lo, hayi okudliwa but okunjani? Okutshala. Now, in our preparation, bazalwane, we need to be intelligent, ngoba kumele sibe nawo ama seeds that we are going to be stored and also grains to eat as well, ngoba in our storing, bazalwane, there has to be a balance of nutrition as well efuna siconsideration. Nayizwe indaba? Ngoba even though sesikukanjeya or whatever the crisis comes, i nutritional balance yethu kufuneka ibe right, because if that happens, bazalwane, there will be a problem ngehealth yethu, njengoba sifundile izolo with our dear sister esichazela ngelokhuzana, ngokuba health nayo yonke into lesidinga ukuthi siyenze, nomsebenzi kufanele siwenze as well kwabanye abantu. There has to be a balance, bazalwane, in how we store and our nutritional balance, ukuze ikwazi ukuthi iyenzeke ngendlela enjani? E right. Now la, imillet, igrain yala eAfrica le, but ayisasebenza kakhulu njengale. Futhi nayo ilokhuza isorghum, before abelungu befike, umbila nje into eyayingekho. I think ama wafika nama Portuguese, into kanjalo, la eAfrica, if I'm not mistaken. But ama grains ala eAfrica kakhulu esetshenziswa, it was the sorghum nelokhuzana nemillet. Very healthy grains, bazalwane, esasiphila ngawo, or it should, ekufuneka ngabe siphila ngawo namanje. Now, lezi zinto lezi, bazalwane, ezama grains, they store for a very long time, but zidinga ukulekelelwa, njengoba ubona nje. Yabona lekhuzana, ayabiza biza lama container lawo eglass. You can use o plastic mangabe futhi iglass injani? Ingekho. But kumele kube ukuthi as you close these containers, abe airtight, meaning umoya unga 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 ungalwazi ukungena. Right, and then ulekelele ngezinto ezibizwa kuthiwa ama oxygen absorbers. Khona lezi mapheshana lawa la ngaphakathi, ama oxygen absorbers, they prevent, bazalwane, i-oxygen ukuthi ibe la ngaphakathi. But awukwazi ukuyifaka kunoma ukuphi ukudla, because khona ukudla, let's say brown rice kanje, awukwazi ukufaka i-oxygen absorber kuyona ngoba i-brown rice inamafutha kakhulu, so it will oxidize and it will become toxic kuwena. But into enjengama rice kanje, oma sorghum, oma millet, those that dry completely, angenawo ama oils nani nani, ufaka i-oxygen absorber so that they are preserved longer, ngoba ama grains esiwatshalayo nesiwathengayo, bazalwane, most of the time amanye anama insects akhona phakathi, njengoma weevils nani nani nani. Uthola ukuthi they lay their eggs phakathi. Njengoba ubona uma ngabe uthola ukuthi ustorishe mhlambe umbila for isikhathi eside, ufa uvalelile somewhere, but uthi uyabona usunani, usunezilwane ziqhamuka lezo zilwane, ama insects lawa abeke in amaqanda. So when you have oxygen absorbers, they remove all the oxygen ngaphakathi, allowing ukuthi lamaqanda lawa angakwazi ukwenza njani, ukuchamisela ngaphakathi, kube khona izilwane, and then so that everything is preserved. So that's what you do, bazalwane. And very important part as well is that you date ini na ama stocks akho ukuthi wafake nini nezo ndaba, so that uma ngabe ustockile, bazalwane, as mhlawumbe uthenga igrocer, uwenze lento ekuthiwa i-stock rotation nezo ndaba. Let's say ustocke ezinye izinto mhlawumbe ezikhona, you rotate them kanjalo. Into ozoyidinga in future for whatever purpose, you rotate them so that lo kudala ukuthatha and then lokho kusho kufikayo kube kona ozokuvalela kuyilokhuzana ku stock. I hope iyawenza umqondo into engishoyo, bazalwane. Yeah, so this is what we need to do, bazalwane. Lokho ama seeds, njengoba ngichazile ukuthi ama seeds now siyawadinga because njalo uma besitshala kumele kube khona ingxenye yani yama seeds that we esiwagcina, kube khona esowadla in the case of umbila kanje. So this is what we need to do in this way ngokudla, bazalwane. Now kukhona ke strategy esinye sokuthatha ukudla and ukomise. Kunomunye umzalwane kuthiwa umzalwane uPhiri waseLovu, wasifundisa enye into yokulukhuzana, yokomisa ukudla, because kungenzeka ukuthi mhlawumbe unayo imali yokuthenga umshini lo wokomisa, but kungenzeka ukuthi mhlambe inja imali awunayo noma you cannot get your hands on lo mshini lo, ukuthi into enjenga mhlambe amathanga nani nani, uyaziboila partly and then uzibeke elangeni, and emva kweyinsukwana lezo leyo lokhuzana it dries out, and then uyakwazi ukuthi wenze uyistore sesidrayiwe. Bese bakhona into yo canning. U-canning ke i complicated, bazalwane, idinga i practical ukuyenza. Angiyazi nami, angaze ngipractice, so angeke ngikwazi ukuyichaza into engakaze ngiyenze, but nayo is one of the options esingawasebenzisa, bazalwane. Uma ngabe uya kuma ko YouTube, kunabazalwane bethu ama Adventist that abanama information eningi, bazalwane. They explain ukuthi canning yenziwa kanjani, ngoba konke lokhu sikwenzela ukuthi uma mangabe sesifika kwi crisis, bazalwane, and whatever happens, but sibe nazo izinto ezihlukene, because we can can fruits noma we can dry ama fruits, bazalwane, we can dry ama vegetables as well. Zonke lezi zinto lezi siyadinga ukuthi sizenze, sizazi, ukuze sikwazi ukuthi sibe prepared for what is coming, bazalwane. Then bese kuba khona le yamanzi, bazalwane, a very important part le. Lena, bazalwane, kakhulukazi le yeborehole, ayikho, not wonke umuntu uzokwazi uku-afford iborehole because iyabiza kwenye ikhathi, kwesinye isikhathi, depending futhi ukuthi amanzi ake, ngoba funa uqala ubiza unjiniyela aqala aqala azo survey ukuthi amanzi akhona akephi nendawo kwi property yakho, futhi mangakanani lapho, because bayakwazi nalo measure ukuthi ama cubic meters amangakanani, so that you know exactly what you are getting. So amabhoholi thine yethu kwakungafuneka engabe okay, yabiza, bazalwane, ngenxa yokuthi amanzi they were about more than 80 centimeters below ground. 80, I not centimeters, 80 meters, bazalwane, 80 meters below ground. So they had to drill imbobende and it cost us a lot of money, bazalwane. But kwezinye indawo uthola ukuthi it's just 20 meters kuphela, yabo, kwezinye only 15, kanjalo kanjalo. But thina saba nebhadi ke lokuthi amanzi they were way down. Iborehole, bazalwane, iyasiza, but there are other means ongawenza to ensure ukuthi amanzi ninawo, because while manje sadepende komasipala, ngiyabona ke bazalwane, njengoba brother sami ukuthi awekho nokufika kuba khona amanzi lawo omphakathi afika nohulumeni. Abanye bahlala endaweni enjalo, but thina amanzi akhona ahulumeni. But when we come to this crisis esakuyona, bazalwane, njengoba kuthiwa all earthly support will be cut off, that means even the water supply, it will be cut off as well. That means we need to be able to have water, bazalwane, not only for ukugeza, for ukuphuza, but also for izitshalo lezi esizitshalile engadini eso survive ngazo. So we need to make a provision, bazalwane, yokuthola amanzi. Le ndawo esikuyona, bazalwane, njengoba nibona kune pond la. Ni abazalwane bayibona beqalaza. UNkulunkulu wasibeka la, bazalwane. Sakhuleka thina kuNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu uyawenza isimangaliso. Nakhona iborehole sayenza sowuvalo ngoba sithi what if isha le lokhuzana le pond, but ayishi. Sika ihlobo ikhona, alindawo. So it was a lack of faith on our side, because uNkulunkulu usibekile endaweni ngoba uyena wayikhetha. Azange sizikhethe nokhethela, sathi qhamuka sekuthiwa nayi indawo yenu la, iyona le. But we need to make sure, bazalwane, ukuthi amanzi lawo khona oyitholile indawo, amanzi anjani akhona. And ke indlela ke zokwenza, bazalwane, is to invest ko Jojo tanks. Kuyaphoqa ukuthi usacrifice. Kuyaphoqa ukuthi if mangabe ubudla 3 meals a day, bazalwane, if ubudla 4 meals a day, unciphise uzodla ama meals amangaki? Awu2, ngoba you're trying to make sure ukuthi there is a sacrifice. Angithi ukuthi le mali enye yegrosa ithi ungena ngala kancane, usave at least, uyazi ukuthi every 2 months or every 3 months ngizokwazi ukulanda mhlawumbe ujojo wodwa, ngiphinde futhi ngiphinde ngidlulise isikhathi, ngiphinde ngilande wesibili as well, kanjalo kanjalo. But there has to be a change of lifestyle ekhaya so that isokwazi ukukhulula imali kwezinye izinto. If iplate lethu beli mountain, bazalwane, funeka idilike lo mountain, ngoba, bazalwane, le preparation isenzayo, njengoba ideal nama sacrifices, they are teaching us as well to endure what is coming as well. Ngoba if meseyithiba, bazalwane, kwi diet, ngesicontrol isisu mase kuthiwa no buy, no sell, ukuthi manje isisu sakho, ngoba sengilambile manje, sekufuneke na kanjani ngikuthola ukudla. If siyifundisile ukuthi sidla ngalendlela le umprofeti achaze ngayo ku Councils on Diet and Food ukuthi 2 meals a day, bazalwane, are sufficient. Nakhona ngabe heavy futhi, nakhona abe kahle nje, moderate. Sifundisa umzimba wethu ukukonsista ngento encane, bazalwane, because the only thing important is nutrition. If mesidle balancedly, the body will take what it needs, bazalwane, and kuzokwenzeka into right, we'll have the energy nako konke esidingekalayo ukuthi sibe nako. So yonke lento uyayibona ukuthi uNkulunkulu uthi uma bekhuluma umprofeti akhulume ngehealth ngalapha, but uyabona ukuthi akuyona ihealth yodwa. Ina nokuthi mekusekufika crisis, ukudla ngasekho, sekufuneka udle once a day, sekunenhlekelele, they kune pandemic enye, kune war eqhubekayo, mhlawumbe ama lokhuzana ama distribution networks awasekho, mhlawumbe imikhumba isakwazi ukuhamba elwandle ukuletha ukudla in the ports. So kufuneka manje udle once a day, nakhona u half a meal noma udle once in every 2 days. But if sitrainekile, senza lento uprofet ayishoyo, it won't be difficult i-crisis mesifikile. It was health purposes ngala, but umprofeti, uNkulunkulu in his wisdom, bazalwane, is also preparing us for something else which is engekho related, but kodwa futhi at the same time it will benefit us. So into ithi, bazalwane, without sacrifices le preparation is impossible, bazalwane, absolutely impossible, because ibiza ukuthi shintsha i-lifestyle yakho to suit what is coming and to prepare for what is coming kuyo yonke lento le. So uJojo tank, bazalwane, kancane kancane uyawuconnecta mhlambe nelokhuzana ne nogadas as uma ngabe imvula idilika, iphume ingene kulokhuzana kuJojo. Nakhona isystem yakho ngathi ungayenza ekutheni uma lo Jojo usugcwele, ukwazi ukugcwalisa omunye, kanjalo kanjalo, so that imvula mabe kuba khona imvula ekifika ibe enkulu, uthi izogcwalisa uJojo nje immediately, mhlawumbe within less than an hour itank seligcwele ngenxa yemvula isuke iningi ngayo. So this system yamanzi kumele ube, bazalwane, you need to prepare for the system yamanzi if umabe ususe country noma planning on ukuba ke kwi country as well. So water and food, very important, bazalwane. Those are the needs. Konje baphi labazalwane lesikhuluma nabo? Bekungawena qala ukuthi into esiyidingayo nje empilweni no nogabadeli. Sithi ungakusho konke, but yabona nje ukudla, i-shelter nezembatho, those are the basic needs that are very important ekufuneka ngempela ibone eswa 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 prepare for the crisis ezayo. Everything else won't matter, bazalwane, in terms of physical preparation, but these things, they need to be present. Okunye ke usungaku-adda ke here and there. Then, bazalwane, size kwi-part ye-energy. Ngizoyiskipha kancane le for now. I-energy, bazalwane, sikhuluma ngokupheka, ngokuayina, because akufuneki ngoba nakusika crisis, bazalwane, leshwabane, angithi? Because sizobe sagqokile amasudi kanje, sihambisa ini na ivangeli, sishumayela or doing whatever, medical missionary work on the other hand, kanjalo kanjalo, zonke lezo zinto lezo. If mangabe uNkulunkulu evumile, if God permits, that is what is going to happen. So into ithi, bazalwane, we need to have our methods ukuthi sikwazi uku-accessa indlela yokupheka. Abanye ke bathenga izitofu lezi zezokhuzana, izitofu zamalahle. Abanye bayazakha, njengathi la ekhaya nje imali besingenayo yokusithenga, so sacela umfethu omunye, umshana, ukuthi asi asi asakhele. So usakhile ke isitofu nge18, wasenza kahle sanokhonkolo nko. Mina nje kwathenga ushemula ukuthi kufanele ngiwufake ke bese ngithola isikhathi, but indlela yokuthi sikwazi ukuthi sipheke, izinkuni ke ziningi. Mangabe ubuka around, uyakwazi ukuthi sihambe siyotheza, senze yonke into, but senzela i-convenience, bazalwane, ukuthi ungabe sokufuneka umama seliyanetha izulu funeka ahamba ayopheka eminyango. Angisho bonto leyo ukuthi kwenzeke konke endlini, ukwazi ukuthi ke ke udle umndeni as well, naye umama angabi ne discomfort uma ngabe eprepare ama meals, eprepare ifamily. So in other words, sicabangela nalokho in the future mangabe siplana and making this preparation. Nokuayina ke, uthenga ama ayina lawa ayinsimbi, umbhadeko ozobe ubeke khona, ironing, doing all those things. Then kulabo futhi abanezimoto, bazalwane, upetrol, you need to stock it up, ngoba let me tell you this, bazalwane, iSunday law before ifike, there's going to be a crisis ezo precede ukufika kweSunday law. Why ngisho njalo? Ngonyaka 1888, bazalwane, lesikhulume ngawo, uSathane tried ukufaka ini na iSunday law, but akabanga successful. And uSathane ke, ngendlela ahlakaniphe ngayo, because even nomprofeti uyachaza kabanzi ngokuhlakanipha kwakhe nokutadisha kwakhe umuntu, uSathane studied our minds so that he is able to link ingqondo yethu neyakhe and also nokuyibreaka down ingqondo nje so that izoluza all hope and all faith kuNkulunkulu. So into uSathane ayibona ngo-1888 was that under normal circumstances, bazalwane, it will be difficult for him ukufaka iSunday law, njoba uNkulunkulu nje esebenziswe ethi Jones wayirepeala kalula ilokhuzana iSunday law, njoba isifika isifakiwe kwamanye ama states. USathane knows ukuthi akulula abantu benze into under normal circumstances. Kumele kuqala kuze ini na, bazalwane? Kuze inhlekelele ezowenza abantu balahlekelwe yini na ingqondo zabo, so that it is easy ukwenza njani? Uku-introduce into e-wrong. For example nje, eNigeria, I think it was 2 years back, if I'm not mistaken, iNigeria isine inaira, bazalwane, lesi ibizwa kuthiwa i-CBDC, Central Bank Digital Currency. What they wanted to do was, njengoba sebeyintroduceile, bese befuna ukuphase out ini na imali ephathwayo. So abantu they were limited ukulokhuzana uwithdraw imali yabo ebank ngenxa yokuthi befuna ukuphusha lani inaira. And at times even abanye they were barred from withdrawing imali yabo. Kwavuka injebovu eNigeria, bazalwane, kwaba nesiphithiphithi, kwaba nesibhicongo, abantu balutha, kwaba nembhikisho, bethi sifuna imali yethu, beyifuna ngenkani. Again, that was a testing method kulama elites lawo afuna usivalela kule system, ngoba babona ukuthi in order to introduce these systems akulula, because abantu, they are aware of these things, but ifaka into eyinhlekelele and they will easily accept it. That is why Sunday law ifika, ifika ngama calamities, bazalwane, ifika ngama calamities, because uSathane uyazi kumele kube khona inhlekelele ekuqala. Ngo1888 yayingekho. But now uSathane ubonile ukuthi let me work the environment, let me work the economy, let me work everything, the social unrest kubantu, and make isimo sibe impossible so that abantu bezodideka le ndlela ukuthi when you come with this thing bayamukela. So ne-CBDC, bazalwane, nako konke okuzalandela emva kwaloko kuzongena ngenhlekelele, bazalwane, kuqala. So while inhlekelele iqhubeka, bazalwane, we are going to need to travel wherever la isidingo kuya khona, ukuhambisa ivangeli, to help abazalwane bethu ey'ndaweni ey'thize or whatever. So we need to have a stock, bazalwane, yo petrol. Yazi, into basic, but imagine if kade salalela uNkulunkulu esitshela ukuthi asistock, asenze yonke into, si prepare for i-crisis, njengoba kwenzeka ngolokhuzana. Nakhumbula khathi kune-looting, bazalwane? Nakhumbula kufuneka upetrol? Nakhumbula ukuthi kwenzekani, bazalwane? Upetrol, into basic yokuthi unyakaze from point A to point B. Akusazi uqwabe yini echaza ukuthi laphana e-7-Eleven ulayini wawuhamba uze uyofika le nzansi, almost uze uyofika eSpurut. Kwakufuneka ubone ulayini uqhamuka ngala, ubone ukuthi nali igaraji, but uzolidlula igaraji, uhambe uye le eSpurut enzansi, uyojoyina ulayini, nakhona uzonikwa isigujana nje esincane sikapetrol. Next, indaba, bazalwane, esikhuluma ngayo. So these are the things that we need to pay attention kuzona, bazalwane, esithi mangabe uNkulunkulu esinikile ama-means, sizame ukuziprepare. This is the preparation uNkulunkulu akhuluma ngayo. Then bese siza, bazalwane, kwinto enjengo lighting kanje emakhaya, ngoba phela ugesi mase singasakwazi ukuthenga, sizohlala ngomnyama yini ekhaya? Funeka kube khona into ekhona, either amakhandlela astokhiwe noma amalambu no paraffin okustokhiwe, or else mangabe uNkulunkulu ekuphila ama means, ufake ama solar panels so that uzokwazi ukuthi njani nikhanyise, ni kube nama fridge asebenze to preserve food uma ngabe kukanjalo, zonke into ekanjalo. But there is this part ye energy, ama battery nama torch nazo zonke lezo zinto lezo. These are the physical preparation, bazalwane, esingafuneki siyithathe kancane, because we are going to need all these things. There are emergencies enzekayo that you are going to require ukuthi utravel, if uma ngabe unjani unemoto. Then bese siza kwi body care, bazalwane. Just because sikwi crisis akuchaze, bazalwane, ukuthi funeke, akuchaze funeke sibe njani, bazalwane, akuchaze funeke sinuke. So into ekanjalo siyi-storage, siyazi ukuthi kunama deodorants angekho healthy nazo zonke lento lezo, but we need to store the right things. Insipho yokugeza, bazalwane, ipheshana leliya lokusiza mangabe sendlini encane, yinto zokuxubha amazinyo, bazalwane, izinto zokugeza. Wonke lama provisions njengoba siwenza, bazalwane, lawa, bear in mind ukuthi wonke mesiwenza asizenzeli thina kuphela, but as you are stocking o deodorant nezinsipho na toilet paper, bear in mind ukuthi kusakhona nabanye abazalwane abazoza bazokhosela kuwena. So it's not about you kuphela, njengoba ngichazile, it's about you and those other souls abazobe bebizwe uNkulunkulu ukuthi bazokhosela nawe. So this provision, bazalwane, niyabona, bazalwane, preparation inzima kanjani? Niyayibona ukuthi ayikho lula lento? Uyayibona ukuthi uNkulunkulu uyadinga uku-intervene la, bazalwane? God needs to intervene because ngokwethu wisdom, although sisiyibuka lezi zinto lezi, we cannot do these things ngendlela ngoba imali azikho, azikho, bazalwane, imali. But kodwa kumele uNkulunkulu esizile, and uNkulunkulu, bazalwane, wamsiza uNoah. If amsiza uNoah, bazalwane, thina uzosiyeka yini? No, he will help us as well. Uma toothbrush, yonke into, bazalwane, ama face cloth, nani nani. Then bese siza ey'ngubeni, bazalwane, clothes. Siney'ngane ey'khulayo. Ngithi yabona iy'ngane zethu zingakanani? Zincane, zincane, bazalwane. Iy'ngane zethu zincane and they are growing. If mase kuthiwa kufika iSunday law manje and iy'ngane ziyakhula and nakho asakwazi ukuthenga sazi, because we don't know how long the crisis is going to last, bazalwane, asazi. It might be 2 years, it might be 3 years, it might be 4, we don't know. uNkulunkulu akazange asitshele ukuthi isikhathi soba singakanani. But what we do know, bazalwane, ukuthi le nto sobe siyidinga. Siyazi ukuthi futhi bazalwane, sobe siyidinga. So into enjengo njengo njengokuthunga Yabona into le iskill bazalwane esinjani esidingekelayo. Uma uba nomshini bese uthenga i-fabric ukuthi balula ke ingane zamantombazane, because ukuthunga ingubo nje uvela usingiphetheni uthi i-challenge abafana, but amantombazane kulula if babe kukhona umshini, ifabric ikhona, noma mhlambe indwangu zikhona, amayadi uwabekile amayadi. Ezingane zikhula, if babe kukhona endala mhlambe izoshiyela mhlambe lo mncane. Sengisho ukuthi into ekanjalo is practical, bazalwane. We don't know, njengoba ngisho ukuthi asazi i-crisis ubingakanani, but lezo zinto lezo kufuneka zibe njani, zibe provided for, because ingane zethu zinjani, ziyakhula, ziyashiwe icathulo, bazalwane. Yabo, ingane nje izincane nje izikhula, unyalo ukhula fast. Uthothi within 6 months ingane isinje unyawo senjani, selikhulile, icathulo ziyampintsha nayo konke lokho. So these are the things, bazalwane, ingubo ezifudumalayo as well. Ngiyazi, bazalwane, this does not look like kuyawenza umqondo, but bazalwane, I am telling you, uma usufikile crisis, these things will make sense to you. We are going to need izinto ezikanjalo. Then bese kuba ile part le, bazalwane, the last part leyani yama medicines, bazalwane. Uma ngabe amakliniki nezibhedlela nodokotela sesingasakwazi ukubahamba, we must be in a position to help ourselves, our children, and also help our neighbors as well. Njengoba ke sifundiswa izolo, bazalwane, nge-medical missionary work, sizobasiza kanjani abantu ngalama remedies amahle kangaka ekubeni isikhathi sesinjani, sesivalile ukuthi singathenga lezi zinto lezi? Siyababona olamula, siyazibona ama o cayenne pepper, nani nani, nazonke lezi zinto, ohoney, nani nani. Asinazo inyosi la emagcekeni ezosiproducela uhoney. So into ekanjalo, bazalwane, ukuthi although now kuvulelekile ukuthi uma senza umsebenzi kaNkuluNkulu singakwenza, sikuthenge ngoba isikhathi siyavuma, but uma sesifika kulesi sikhathi lesi crisis, we must be able, bazalwane, ukusiza. And the first thing, bazalwane, lapha into enjenge first aid kit. It's a practical thing, bazalwane. Kukhona kwi first aid kit, bazalwane, izinto ezikhona ongasifaka, into enjengo charcoal, bazalwane. Charcoal ke abazalwane bayazi nge-charcoal ukuthi i-absorb ama impurities, angithi siyakwazi lokho, iya detoxa, o-zeolite powder kanjalo, ama band-aids, ama bandage, bazalwane, o cotton wool, ama supplements, kodwa lawo are right there, because there are those who are that are not right ukuba siwasebenzise. Into enjengoma safety pins, ama antiseptic liquids, into ezi ama disinfectants, ama surgical spirits kanjalo, ama surgical ama antiseptic ointments kanjalo, ama essential oils kanjalo, ama herbs are dried, if uma besingeke sikwazi mhlawumbe ukukhulisa amanye, into eyinjalo, ama tinctures, bazalwane. Lana, bazalwane, ngiyazi ukuthi we are discouraged from using drugs, but kunama emergencies that happen, especially kuyingane, bazalwane. They cannot withstand pain njengathi sibadala. I-paracetamol, although ingekho right, but in small doses, bazalwane, very very small doses, it can offer some relief, but while u-engage kwamanye ama remedies akhona ukulekelela if mangabe, let's say, awasekho available. This is the absolute last resort. If ekhona amanye ama remedies anga elevate i-pain, bazalwane, that is what we use first. This is when if things are so bad that even ama resources ethu are depleted, this is the last resort. Into zokunebulize, bazalwane, ikere, ama razor, nako konke lokhu, imishini yokuchecka o-BP kanjalo, lo kade kumeshina usister Samka kanjalo, zonke lezo zinto lezo. So izinto lezi that we must have kwi first aid kit yethu, bazalwane. There might be a snake bite, ingane ilunywe inyoka, not even ingane, nawe umdala at that time awusakwazi ukuya eclinic uyothola usizo. Well, thina lethi iclinic ke vele iyabheda. Ungayibona inkulu, inhle kangaka. Ngaye ngaphuthumisa umfana lapha ya wami esikoleni eshawe inyoka. Yamaze khona mesifika eclinic, hey, ngithukile nami la, sihamba nomfana no aunt wakhe la. Ushawe inyoka, inhlobo nenyoka. Ah, ama antivenom asinawo, yabona. They had nothing, bazalwane. Into abaye abayisho bathi, hayi, kukhona ihlungu, yabo, ihlungu lezi zakhiwa inyanga, nani nani nani. Can you imagine, bazalwane, isibhedlela, because it's a poly hospital, polyclinic sahulumeni, Kunokuthi si-offerishe umphakathi an antivenom, bazonika ihlungu, bazalwane. Nakhona futhi asidonswa la, siyofunwa la siyokhona, siyofuna komunye umuzi, komunye owaziwayo ukuthi unaso. So vele ke already ila sabona khona, so kusho ukuthi uNkulunkulu asibuza vele ukuthi let us not even have in our minds ukuthi singasizakala in case of emergency. Konke kufanele sithembele uNkulunkulu and do whatever we can ngalesi sikhathi. But umfana wagcine right ke, kodwa ke cha, kwalokhuzwa wanika leso lokhuzana, leso sihlungu leso, wahanjiswa waya elokhuzana esibhedlela emshiyeni, waba right. But into ekanjalo, bazalwane, that we need to make provisions for as isikhathi sinjani siqhubeka, ngoba bazalwane, we know these things are coming. Siyazi ziyeza. uNkulunkulu has warned us ukuthi ziyeza lezi zinto lezi and ziza ngesivinini esikhulu. So i-first aid kit yethu kufuneka ibe nazo, bazalwane, lezi zinto lezi. Enye into futhi engikhohliwe la, into enjengoma surgical gloves kanjalo nawo kuyasiza, bazalwane, nama aprons. Mhlawumbe uthothi uyosiza ku medical missionary work, mhlawumbe uzofika lapho funeke ugqoka ama surgical gloves kanjalo, mhlawumbe umuntu unama infections or whatever. Konke lokho, bazalwane, ukuze usizakale, zonke lento lezo you have to plan for them isikhathi sinjani singakafiki, bazalwane. Nawe singena kwi-part yokugcina la kwezo kwama medicines, bazalwane. La, bazalwane, we have ihlahlana la. Yazi ngifika la, zonke lento zuwukhula kumina nakuthina sonke futhi. Ukhula lolu, bazalwane, esithi mabe senza igceke sinjani silisusa, until one day ngithi mina angisazi ukukhuluma nonkosikazi noma wenze njani, ngithi yazi ngenze ukuthi lezi zihlahla la egcekeni noma zonke lezitshalo la asi mhlawumbe khona ezisizayo. And nangempela sathatha ifoni, bazalwa. Yazi, this tool is very good for helping us, but kodwa futhi very destructive uma bese isebenzisa wrong. Ngayishutha, ngiya lokhuzana, usibheka ku Google ukuthi lezi zihlahla izini, what amagama azo yini, imaphi ama medical medicinal benefits ezinawo. And ngathi masimangala, bazalwane, uma shutha sifaka Google, shutha sifaka Google to discover lento ngangingazi mina nokwazi ukuthi iyasi. Mina ngizonda kabi lento. Niyayazi ukuthi njani ephungeni, ekhaleni inuka kambi. Ngangayazi nokuyazi igama layo, but ngangingazi ukuthi ngiyahamba ngithi kade sixoxa no-brother sami izolo, nginenkinga ye-constipation. Bengihambe hambe ngithothi ngizothenga osena ukuze ngithambise isisu ngayo, itiye lesena uliphuze, only to find ukuthi, bazalwane, nayi isena, igama bengingalazi, bengingazi. Ngiyothenga esitolo, ngithenga into enjani ekhona egcekeni. Nuka kambi lento, bazalwane. But ukhula lolo engihle engihlezi ngiligawula lisuthi senimelile, bazalwane, this is a medicine to help in terms of ilokhuzana, njengoba kuchazwe lana ukuthi ke isiza kobani, constipation, inja ini, futhi antifungal, okuchaza ukuthi uma une fungus noma no ringworm nani nani, bazalwane, nama ailments esikhumba, le lokhuzana isena is also, it works. Khona into abayishilo ke engekho familiar ngazo, ngoba ngekho angena umuntu we medical missionary work, but o poultice nobani, zonke lento lezo engicabanga ukuthi usister Samka no brother Samka, they going to help us ngale information abazithumela ukuthi sazi ukuthi lokhu mhlambe kwenziwa kanjani, into ekanjani. Nasi futhi elinye ukhula, bazalwane. Lolu khula lolu luyadliwa liphinde futhi libe umuthi at the same time. Khona into ezimilayo la eziba ama seeds ezi angazi ngikwazi ukuyichaza ukuthi ngingayichaza kanjani, but yabona nje uma wabona nibuka egcekeni laphayana, ziningi, zigcwele igceke, zigcwele igceke, angithi yabona lento leyo. But this broadleaf plantain, bazalwane, kuthiwa inama anti-inflammatory properties. Kuthiwa isiza ekutheni ilapha ini, ama wounds, ilokhuzana, ilonda, and it is also antimicrobial, okuchaza ukuthi ama infections lawa, viruses, ama bacteria nani nani, iyasiza as well. So that means, bazalwane, we need to know our environment esikuyona ngaleli thuluzi leli lula kanje, bazalwane, elisizayo zenza izinto ukuthi lolu khulu olumile egcekeni kwakho na around your house ukuthi lenzani, ngoba likhona olunye olunjani, bazalwane, all beneficial. Because when there is no buy and selling, bazalwane, we need to know ukuthi yini esegcekeni kumina ezokwazi ukungisiza la. Bese kuba yini na? Kube ile imbali, bazalwane, ukhula lo lolumila yonke indawo. Ungayibona nje uma uphuma ukuthi manje njengoba sengiyisebusika seziya ngokuphela, but mabe kuyihlobo zenza nje amaqela abe mahle, bazalwane, zimbalabala, o-yellow, o-pink, kanje kanjalo kanjalo. Angizwa bathi utshwala benyoni. Ingathi utshwala benyoni. Oh, eh. U-orange manje. Utshwala benyoni, angithi lobo bu-round bunento engathi i-orange ephumayo? That is medicinal as well. Uthi ade ngithi ngiyayibheka ekuseni eseshaye yonke ngonxa ukuthi sekuyisebusika, but nayo inama benefits nayo. Amahlamvu akhona asiza, even nalama flower la aphumayo a-orange. Angazi, sisayingane thina sasithatha lento simunce simunce lokho zani, yayinoshukela njengencinci, so imnandi ke kanjalo, sasithatha njalo singazi thina ukuthi, but nayo, bazalwane, it is medicinal as well, iwumuthi nayo as well. So njengoba niyibona lesi sihlahla lesi sihle, yinhle imbali enhle, bazalwane. Uma usubona isishrub iphelele, yinhle, inale gama lakhona, isiza ekutheni uma mangabe, bazalwane, une anxiety, mune anxiety, as a sedative, if you're suffering also from insomnia, kungalaleki ebusuku, it also helps as well, ne pain relief kanjalo, nama ulcer nayo yonke lonto leyo iyasiza nayo. But besingazi, bazalwane, we didn't know, but when we look at Google kanjalo, iyasiza. But let me make a word of caution, bazalwane. Some of these plants, bazalwane, they have ama babiza ngani konje, ma kunonoid phakathi, kodwa igama elino alkaloids noma into ekanjalo, okuchaza ukuthi kunama compounds which might be too to, which might be toxic if mangabe ema elokhuzana e concentrated, angithi yabo? Njengeboza nje kanje, iboza ngithi liyasiza emkhuhlaneni, but uma kumele liningi ngithi linjani? Liyabulala. Liyabulala iboza, liyabulala mase liningi kakhulu, but kodwa it's beneficial as well. So kufuneka uthi uma ugooglisha ubheke futhi nama negative aspects ayo leso sitshalo, noma si positive sisiza, but uyachaza ukuthi usenze kanje nokuthi ungasenzi kanje, angithi yonke leyo, ungas overdose noma ungasenzi to an excess, ngoba sizogcina sikulimaza as well. Then kulandele ubhici. Ubhici, bazalwane, niyalazi ubhici, angithi? Oh, sister sangu uyanika ikhanda ukuthi akawazi ubhici. Yabona ubhici lana ke ikubo kwalo likhona nala ngemuva, ilesi sihlahla esinama, yabona nje wasikanje, istem sakhona sinameva and then siproduce ama flowers amancane amahle, amanye apink, amanye orange, depending on the tree, bese sikhipha ama fruits amancane awa green and then they change abemnyama. Sasiwadla ke thina esabancane ubhici lolu, beshine ngalo futhi as well mesidlala. But nje ukhula abanye bebelisebenzisa, balisebenzisa as a hedge, uthola ukuthi mhlambe uzo uzobiya ngalo. So lolu khula lolu, bazalwane, lusiza ke ekutheni mungabe une eczema, une fever, wound healing. It's also an antimicrobial plant as well. Ngangingazi, bazalwane, ukuthi lento engingayifuni kangaka, engiyigawula zonke insuku, kanti ngigawula umuthi egcekeni, bazalwane. Then kube morning glory, bazalwane, la nayo ke ama seeds akhona kuthiwa expel ama worms. Kuthiwa ama extracts akhona, angazi ke ama extracts enziwa kanjani, ama extracts nama tinctures, ama skills la ufuna siwafunde, because ama extracts akhona ayo lelo khuzana kuthiwa ke aya asiza ini na i-asthma ne BP as well, ukhula lolu olukanje. And then bese ke kuzoba ke prickly so thistle. Lena akuyona lena meva ke le, but ile enokucija, kodwa lena meva ngayizwa ngomunye Omunye umfethu lo oyezongisiza la uzongifakela ugesi. Echaza ngale khona le ekhule inabe ekanje. Ikhule inabe kodwa manje inameva anzima. Abuhlungu ameva khona mangabe wenza ukhula nje uzo ukhipha alokhu zakwazi. Kuthiwa uma uyithatha uyigxoba unesilonda uyigxobe nje until ilokhuzana uyifake esilondeni, isilonda sakho siyaphola ngisho uma kuthiwa infection elokhuza kanjani iyalokhuzana iya uyasizakala as well. Lana ke lesi ke sisiza kuma digestive problems bazalwane, skin swelling, it flushes ilokhuzana amanzi elokhuzana egazini, for kidney stones and also iBP. Konke lokhu bazalwane yini na? Ukhula ngokwamehlo ethu, but ukhula lolu olunjani olusizayo kakhulu. Now we need to be familiar ne-environment yethu bazalwane. We need to be familiar with our environment. Ngoba bazalwane, we're going to need every resource around us to help us in the time of crisis esiyakuyona. uNkulunkulu bazalwane is calling us to make these preparations. No matter how sincere Noah was bazalwane preparing, if uNoah bazalwane akayenzanga into ekuthiwa akayenze yonke yaba balanced, ngabe wabhubha nabantu abangakholwa. So we cannot overemphasize okunye while leaving the other undone, but konke kumele kube balance ngendlela ekuyiyona. Yes. Ubuqholo. Ubhici. Akulazi hayi. Kodwa uzo uzolibona nizolibona kodwa bese niphumela ngaphandle ngoba lukhona, mhlawumbe uzolirecognize ngoba usubona ukuthi nanto ukuthi ilona. So ke into ekanjalo bazalwane that we need ukuthi uNkulunkulu asisize kuzona, sikwazi bazalwane uba prepared for i-crisis esiyakuyona. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane, he loves us so much, but he wants us to be intelligent as well in how we do i-preparation and sibe ready ukwenza futhi as well umsebenzi wakhe ngaleso sikhathi uma sesifikile. So uNkulunkulu bazalwane angathi angasisiza kakhulu in all the efforts esiwazama, si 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 sizama ngendlela esizama ngayo, making the sacrifices. Yes, imali bazalwane ayivuma, ngifuna uqamba amanga, but let me tell you one thing, ngicela unitshela one thing bazalwane. Yabo, uNkulunkulu ngendlela aresponda ngayo kwi-faith iyamangalisa bazalwane. Kulama testimonies esinawo nonkosikazi, uNkulunkulu engenelela kwizimo ezi-impossible, ezi-impossible bazalwane. Sikutshela ukuthi uyabona sikhala ngemali, uNkulunkulu sikosi uthe asenze kanje, but we have no means okwenza lento esho. Bazalwane, imali ifike, ifike imali bazalwane, ifike. Yazi bazalwane, ube shocked wena ukade ukhuleka lo mkhuleko ukuthi uNkulunkulu uyenza kanjani into enje. Uzuthuke kwaye wena uNkulunkulu ngoba it exceeds even your expectation akade unayo. uNkulunkulu can do that bazalwane, athini inhliziyo yomuntu, ubone bazalwane usuthola ama means ekade ungalindele ukuthi uzowathola. Asinaye eyodwa yelo miracle bazalwane nonkosikazi, we have quite a few of them. uNkulunkulu enza umusa. This is a testimony enginika yona ukuthi ngisho uma kuthiwa ukhala uthi imali bazalwane, uNkulunkulu mebona ukuthi unentshisekelo yokwenza intando yakhe on that akucommand ukuthi ukwenze, uNkulunkulu uyawenza umusa bazalwane. Our God cares bazalwane and he loves us. Angeke akwazi ukusitshela into ukuthi asiyenze ekubeni azi ukuthi ngeke asinike amandla okuyenza leyo nto leyo. If he does not command us, athi keep the commandments of God, angithi bazalwane uthi asiwagcine ini ama commandments, but in that command there is an also power ehamba naleyo command bazalwane uNkulunkulu asinika yona, so that we are able by his power bazalwane to overcome. If bazalwane singenayo ukholo, let it be that we pray to God sithi, "Inkosi, help mine unbelief," and then uNkulunkulu bazalwane I-faith yethu uzo-increase, but uNkulunkulu i-faith uyi-increase ngendlela enzima ke, because if umkhuleko wakho ukuthi, "Inkosi, increase i-faith yami," uNkulunkulu uzokufaka kuma situations azo require ukuthi i-faith yakho uyi-exercise ukuze ikhule. But let us not murmur and complain njengabantwana ba-Israyeli, bazalwane. Kulawo ma-situations uNkulunkulu uzosiza and we will overcome ngomusa wakhe. Amen, amen, bazalwane. Ngivulele ama comments or questions, if there are any, before we pray and close, bazalwane, our study. Any comments? Any? Yes, Thando. Ngathi nawe sokuma usayikhumbula. In le? Because so this angazi. Uma wayejwayele ukusebenzisa yona ukuqhumisa ngaphakathi. Mase nje ngishaya shaya shaya. Ngifake igcobo, mase ngifake ibhandishi. Angiyolala. Hawu, akulaleki shame. Ngilokhu ngibeka le phezulu. Umoya. Hayi, akulaleki. Kulaleki, but sagcina singcono isitop mnana kodwa saba ngcono. Wagcoba yona ngethi ilokhozana ma'am leyo. Cha, lo angibona lo okunameva, but I think ilo kade ngichaza ekuqaleni. So ke ubheka kuyasiza na kwisitapa mnwana ke ingane mabe nesitapa mnwana. Swelling, swelling. Okusevuvukele, yes, wacishe kuyi cishe kusebenza into eyodwa. So yeah, Mgabadeni. Na, asithokoze kakhulu, thisha. Kakhulukazi nje ngezifundo. Ya, hayi no, uNkulunkulu no, hayi. No, he cares. Uyasinakekela, ingakho esifundisa kanjena, ngoba kukhona lokho okuthile afuna ukuthi sifinyelele khona. So siyabonga kuNkulunkulu. And ngicabanga ukuthi kubalulekile mhlasimbe ukuthi siwuthithasa thisha, sike sibheke, ngoba uthola ukuthi mina nje ngiwumuntu ovale ozikhulele njena nje edolobheni, ongazi lutho ngento yempilo yasemakhaya. Uthola ukuthi konke kufuneka kube yinto entsha engiyiqalayo, ukuthi kuqale ngi-experience, kufuneka ngithola ukuthi kwayilo nto ethi ukulima angazi ukuthi kuyini khona. So yeah, ngiyacabanga ukuthi kuningi okungale okufunakale sikufunde, nanokuthi i-agency yokuthi siresponde kwi-call ukuthi ibaluleke kangakanani, so that we can learn okuningi, sikwazi ukuyifunda le mpilo yasemakhaya. Kukhona nje abanye othothi abakaze bayithwale into ekuthiwa isigubhu ekhanda. Uqoqa amanzi emfuleni. Yeah. Then bese kuba khona ezinye futhi zezitshalo, othola ukuthi not izitshalo but ama-plants, uthola ukuthi amanye ayadliwa, amanye futhi awadliwa. Uthola ufuna ukwazi uku-differentiate between the two, ukuthi ayikhowa-ke leli, iyadliwa, hhayi yabona-ke leli, awucabuke lesi, siyabulala, ayidliwa le. Kungabonakali sesithi hayi, ukuthi siphume bese sithi ayinaka amakhowa, kanti sibawuphawu, siyacosha naso, sesifake ebhodweni, sekufa wonke umuntu. So ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu le, njengokuyisho yama-preparations, isikhathi sisasekhona, ukuthi umuntu akwazi ukuthi to learn and to unlearn until such time aze abe size sibe right ekuthenini le mpilo lena sesekhona ukuyiphila, sesiyayi-understand. Yes, ngicabanga ukuthi lokho futhi kubaluleke kakhulu, singaze sithi sesizophuma nge-emergency call, sesiphuma sesithi hayi, sesiphuma ngejubane, ngoba lokho kuzokwenzeka ukuxhamazela nokuthi sigcine sesingasakwazi ukufunda lokho kumele ngabe siyakufunda. Amen. Amen. Siyabonga, Brother Mkabadeli, for that. Bazalwane, kunzima ukwenza into njengoba uBrother Mkabadeli ungakazi uyenze. Thina sifika la, unkosikazi ke yena at least behlala nokukhuliswa ugogo, ugogo wakhe betshala kakhulu. So into ezinye uyazazi. Mina ngiblank, mina ngikhulela elokishini, sikhulele egcekeni elingaka, futhi kwakukhona izimbali phela ekhaya nakhona, futhi ngangalithanda ukushaya igceke, futhi nakhona igceke ngangalithanda. So but I had to learn to love ingadi. I had to learn new skills engangawazi ngenxa yokuthi isimo siyaphoqa. Angithi akonto leyo. So zinika isikhathi mangabe uthi ngempela nami njengoba ngangazi lutho, but kumele uzihluphe, research. Uma ngabe ubona ukuthi ngiyatshala la, nayo into zami ayifuna ukulukuzana, yini wrong engiyenzile la, yini angifakanga ini noma kanjani, ngisibeke kanjani ilokhuzana, inhlobo lomhlabathi le engikuyona engiwusebenzisa. So we must be intelligent in this manner. I think prophet uyakusho nalokho ukuthi we need to find a science ekukhuliseni izitshalo nakhona ukuze zibe zikwazi ukukhula ngendlela e-right. So yeah, bazalwane, yeah, we need to prepare for these things. Ayikho enye indlela. Yes, Brandon. Ngiyimbuzo. Engingakazi ukuthi ngiyazi ukuthi ayithintanga isifundo sakho le ngoba ngiyibona ngathi ibalulekile, kodwa ngingazi ukuthi abazali bazothini ngayo le yemali, ngoba ngiyakhumbula ngithola i-message, imali, safunda engathi ukuthi imali afuna isetshenziswa kanjani. Kunendlela imali esetshenziswa ngayo, afuna ukuthi uNkulunkulu usetshenziswe ngayo, ngoba kuzoba nzima ukuya kwi-country uvele uculile, uyeke, ngoba i-country idinga i-sacrifice kakhulu ey'ntweni ey'ningi. So angani ngingakwazi, brother Samba nawe man, ukuthi niyithinte leyo part yey'nkinga zemali, ngoba nathi unendlela ukaphuma ngayo mayelana ukuphatha kwemali. Ngami ingathinteka uma ingangeni, kodwa it's fine. Hayi, angasiza ubrother Samka kulokho, but uthinta iphathi ebalekile, nceko mukhuluma indaba yemali. Bazalwane, yonke into esinayo ibelong uNkulunkulu. Angithi kunanemfundiso la esabatheni ekhuluma nge-stewardship. Siyas understand stewardship, bazalwane, ukuthi imali kaNkulunkulu, imali le ekuwena kusiye yakho, ekabani leyo mali leyo? EkaNkulunkulu. So one day you have to give an account ukuthi imali kaNkulunkulu uyenzeni, uyenzeni imali kaNkulunkulu. Fune you have to give an account for everything osuke uyenzile. So kubalulekile ukuthi imali sispende kahle nanokungena ezintweni zezikweletu. Bazalwane, isikweletu, hey, isikweletu bazalwane, angazi ngesichaza nje ngithini ngaso. Iy'kweletu izona kunabazali abaningi abangakwazi ukuphuma kuba kwi-country. They see ama-signs, bayabubula bazalwane, akuphumeki ngenxa yey'kweletu ezibabambile. Omunye nje umzalwane othize uyafuna ukuphuma, but unemoto, unomuzi, unemoto ayikhokhelayo, unemuzi awukhokhelayo i-bond monthly, bese kuba kamanye ama expenses. Ndayizo indaba ikweletu lezo. Ngibuke ngithi mina, yazi mzalwane, isimple isolution yakhe, but it requires ini na leli gama eliqala ngo-S esikhulume ngale eqaleni, sacrifice. Inkinga, imoto ahamba ngayo imoto enhle, umuzi ahlala kuwona umuzi omuhle, angithi yonke leyo, but it's hard to let go of these things. Yena ufuna uNkulunkulu ukuthi inkosi ngisize ngikwazi ukuthenga umhlaba, ngiprepare ngibe ngaka, ekubeni lokho anakho already. If only mase kuthiwa le moto ayibuyisele emuva, leyo mali lo 7000 8000 yalo installment, ungenzani ngaleyo mali engakho bazalwane? Ingakanani leyo mali ongenza ngayo? So it's just that ama priorities ethu bazalwane funeke acace ukuthi simephi noNkulunkulu. Kuna system ke la esabatheni esisafundiswa yona ukuthi isikweletu, uma uney'kweletu ey'ningi uzidiliza kanjani, ukuthi uzidiliza kanjani, uqala ngasiphi isikweletu, kanjalo kanjalo, but wenze sure ukuthi you eliminate debt as much as possible, kusale ngempela esi necessary ukuthi usigcine. But ezinye bazalwane, ngoba if usanekweletu bazalwane, it is going to be hard to do this thing esikhuluma ngayo. Kuzoba nzima kakhulu bazalwane, hayi kancane. So things that are, bazalwane, things that hinder, we don't have to have extravagant things bazalwane. Simple things zanele because they don't require high maintenance, number one. Uma sekufikile lokhu sekufuneke manje Uqashwe onjiniyela abangempela bekuyokhanda leyo mhlambe lese imoto or whatever it is, but we zonke lonto lezo. So we need ukuthi sibe balanced, sikwazi ukuthi imali yethu ivuleke ukwazi ukwenza i-preparation, bazalwane. Not just i-preparation kuphela leyo esikhuluma ngayo, but even uvangelo as well, bazalwane. Ufune kube khona iportion ye salary yakho nomholo wakho edeala specifically nokusiza abantu noma nezovangelo. Angikhulumi ngeshumi, ishumi is something else eceleni. Ngikhuluma ngento edeala nawe nokusiza imphefumulo yabantu. Brother Sam kuyibekile, bazalwane, ukuthi sacrifice uthando, ukuthanda abantu. You need to do that, we need to do that, bazalwane. So our priorities need to change. Indlela esenza ngayo, they need to change, bazalwane. uNkulunkulu uzokwazi ukusiza. But brother Samka, umdaba bethe mhlawumbe ucela ufake kancane, mhlawumbe u-add kuleyo ndawo le, noma mhlawumbe bungasho manje, brother Mdaba, ubusho mhlawumbe lesa stage mhlawumbe abe Ngiyazi khona khona. Nangu brother Samka ngathi uthi hayi le ekuhambeni kwesikhathi. Okay, all right. So brother Samka uzosiza lapho, because yeah, we need to, oh, sister Samka. Siyabonga kakhulu bakuthule isifundo esinamandla. Kade ngisho ukuthi ngithinte kakhulu indaba leyo ukuthi sometimes ngempela siyakhala futhi ukuthi cha, angikwazi ukuthenga into ethile, kodwa uNkulunkulu ebekunikeza amaminzi amancane every month. Yabo ukuthi ngempela umuntu kumele ayifundise indaba ye-self-denial, ukuthi ezinye izinto ukuyibeka eceleni, uphinde ukuseva, usevele lento oyidingayo ngaleso sikhathi. Ngiyabuka nje into evele yafika emqondweni wami, indaba ye-greenhouse, futhi umuntu hleze sikhuluma ngayo sithi, "Eyi, iyabiza," kodwa uyabona ukuthi ngempela izimo zezulu ziyasilimaza ey'tshalweni. Uthole ukuthi even though ungasathenganga-ke lezi ezibiza ama-thousand amakhulu, kodwa uNkulunkulu asisize siyifake la a lot of effort uku-research ukuthi singazenzela kanjani into ecishe ifane naleyo ukuprotecta our plants, ngoba ngempela uthole ukuthi utshalile, kufika imvula enamandla, igugule yonke into. Uthi utshalile, kufika isichotho, sishaye yonke into, yabo. So uNkulunkulu ngathi ngasisiza to put more effort ekutholeni ukuthi singenza kanjani into ecishe ifane naleyo kodwa engezukubiza futhi kakhulu. Mase bekhona abazalwane abatholile, basherele nathi, sikwazi ukwenza lapho esisuke sihlala khona ey'ndaweni ezahlukeneyo. And enye into esiye sicabange ekhaya kodwa siphinde sisitake, indaba kasawoti, ukuthi hayi bo, umuntu uzothi ngempela bese sekuyisikhathi se-crisis, usawoti ungasekho, ukuthi singawuthola, uthola kanjani, kwenzeka kanjani? Kodwa umuntu kuyakhohleka to research more about usawoti, ngoba uyabona ukuthi hayi bo, ukudla ngisho ungaba nawo wonke amaveji nempuphu nommbila, kodwa uma ungekho usawoti, hhayi. Hayi, hey. Yabo, so izinto ezikanjalo ukuthi hayibo, uNkulunkulu kumele asisize ngempela, sikwazi ukuthola ukuthi usawoti vele usukaphi wona, utholakala kanjani, and then umuntu engawu-order kanjani in bulk. Ngangize ngasho ukuthi ayikhona enye indawo edayisa o-25 kg basawoti, ngathi 400 yini, ukhumbula imali emsolo, kodwa ingaphela nayo ifike esikhaleni, yabo. So izinto ezikanjalo, noma futha nawo. Sasike sathi sifisa ukutshala ama-olives and then sithole umshini Press. wokupressa wona ama-olives kwenza u-oyela, kodwa hhayi, uma sengasapressekanga, at least sowadla ngama-olives nama-nuts, sikwazi ukwadla izinto ey'kanjalo ngempela, ukuthi hey, uNkulunkulu kumele asize because we still need i-fat phela. Kakhulu. Yabo, uthola Kakhulu. ama-nuts asinawo, asinama-olives, subhoyela nje imfino yodwa engenasawoti nokuku olungenasawoti nayo. So uNkulunkulu ngathi engasiza ngempela ukuthi sibambisane, sicebisane, omunye uma kukhona akutholayo usho ukuthi hayi bo, ngithola indlela yokwenza ukuthi, yabo, nawe uzame, sikhuthale sonke, singadependele ekutheni hayi cha, bazosesha osibanibani, sesozwa ngabo. Wonke umuntu ekhoneni lakhe azame ukusesha naye, athole information, nayithola information ashere futhi nabanye. Siyabonga, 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 sister Samga, for that comment naleyo insight leyo. My sister, kukhona into oyishilo kancane, kancane into abadeni, khona into oyishilo mayelana nama fats. Hey, abalulekile kakhulu, nosawoti futhi njengoba uthintini. Kuma fats bazalwane ukotapheya kulabo abasuke betshale benezihlahla zawo. Unkosikazi waye mangabe aye lapha kubo ayilokhuzana noma ngingasho ukuthi kubo ngizothi ekhweni siphiwe ukotapheya umkhwekazi lapha. Ukotapheya senze ngawo ini, enze ngawo ini na amafutha. Amafutha ayaphuma bazalwane ukotapheya, ngakubona ngamehlo ekwenza, aphuma ngempela amafutha bazalwane, sawasebenzisa sapheka ngawo. So if you have an avocado tree bazalwane, unani unamafutha. If mangabe bazalwane unama sunflower seeds noma unama sunflowers, usystem mathenjwa ke unawo kama sunflower. Yabona nje those seeds watheke wathathe, if mangabe uzokwazi uafforda khona umshini lo wokupressa, cold press, ukhona i-cold press, khona omunye lo odinga ukuthi uheat nakhona umanual, kodwa wona uwinda kanje, ufaka ama sunflower seeds akho uwinde, amafutha aphume ngempela kulama seeds lawo. Or else peanuts, uma unamantongomane uwatshalile nawo uyakwazi ukukhipha amafutha kuwona, because we need the fat njengoba echaza sister sami. So nama strategies ongawenza, but let's say avocado awunayo, because avocado it takes years ukukhula isihlahla sakhona, but ama peanuts awathatha isikhathi eside, ama sunflowers awathatha isikhathi eside, so usunayo already ini na i-fat aspect kwi diet yakho ibe satisfied kanjalo. Le ke yasawoti challenge ngempela, challenge ngoba futhi angazi ngafuna ukuthenga ibhalkhe kangakanani, ngoba usebenza zonke izinsuku, ayikho akukho la ungasebenzi khona usawoti. So i challenge mhlambe ufuna si overcome leyo, abazalwane mhlambe bebenze research bazi ukuthi senzani, wenze njani, kodwa hey angazi, inzima leyo. Amanzi olwandle. Inkinga sofika nini olwandle, kodwa yazi amanzi olwandle ngempela kulabo abaseduze kolwandle base bangakwazi, ngoba nje ukukho amanzi uwabeke nje elangeni evaporate angithi, and then bese kusala ilokhuzana i build up ye sodium lapha ngenzansi yesawoti angithi, kalula kanjalo. Usawoti ushibhile, ungothenga nje mhlawumbe u-50 kg abawu-4. O 50 kg abawu-4. Yeah, bangasebenza. Kungenzeka, yeah. Yeah. So, yeah, bazalwane, into efuna sibhekisise lapha, brother Mkabadeli. I don't think sengikhavekile. Sukhavekile. All right, siyabonga my brother. Yeah, hayi, ngicabanga ukuthi ngiyasibona isandla sifuna ukuphakama, sister Mathenjo, akusayize kunike ithuba. No, nami ngigcizelela lona iphuzu la sister sami ukuthi mhlambe kwi-meeting lenye singaba nayo, mhlawumbe kusuka manje. Ngeke singanika ngempela isikhathi ukuthi okay, ngifunde lo noma esengikwazi, mhlawumbe sibuye sesizowenza into eyinhlanganisela ukuthi uma ngabe sengazi ukuthi ngiduba kanjani inyosi ukuze ngibe nehali. Uma sonke sengazi, sesazi ukuthi wenza kanjani. Ezenkulu nalokho ngoba khona umzalwane engangambuka nami. Ngangibona ukuthi nje sengilungise konke-ke. Mhlawumbe ushukela angizukuba nawo, mhlawumbe usushukela ngisebenzisa mhlawumbe ngixele ihali ngizothola kanjani. Ngambuka le mzalwane wafundisa ukuthi okay, ukuze ube ney'nyosi wena ngesikhathi sey'nyosi dobe iy'nyosi. Ayisho kwiplani yakho ukuthi ugqoke amafruthi, ubeke entweni yakho eyi-tray bese ushukela ube lapho, bese ubeke endaweni la uzobe sewakha ibhoksi uyibeke ukuthi uma zisuka la zihamba ziyokwakha ihali laphaya. Ziyahamba zifune mhlawumbe ziqoqe nectar zenze kanjalo, seziyazi ukuthi zinendawo la wena usuyibuyiselela. Ngazama-ke bazalwane, into ngaqala la iy'nyosi ngathi zizongihlasela-ke manje. Ngabona ukuthi shuthi-ke ngithe ngiyizama nami le nto, ngazama ngingakho prepared ngokwenele. Ngoba kwakuthi nje zithi 4 ekuseni ehlobo, uqala kahle ehlobo. Uzothi ngeke khona la ngizokhetha khona. Hey. Kanjalo ey'nyosini, kodwa sengisho ukuthi uma engayinika isikhathi nami ukuthi okay ngenza kanjani, ungagcina kuyinto ephilayo ekuba ukuthi siyazi ukuthi nje sihlangene sesiyazi ukuthi okay mhlawumbe abanye bani sebenza lutho siyazi ukuthi masidinga ukuthi obani bani banayo sigcine sesazi Yeah, siyabonga for that bazalwane. Yeah, it's one of izinto efuneka sizazi ngempela. Siyabonga for bringing that up, Sister Mathendo, ngoba i-sugar content siyayidinga ngempela as well, in terms of the natural sugars. U-sugar cane uyakwazi ukusebenzisa nawo, ngoba uma ngabe kunencwadi esinayo ye yama natural remedies. So in now sugar cane can also be used as a medicine as well, but njengoba ujuice wakhona uyiwona ungawenzanga, ungawuprocessanga wawenza ama crystals, ungawusebenzisa as a sweetener. Uzo mhlawumbe sewunale uzojuice njenganto edenza ubrother sami ngala ujuice, usunayo lokhuzana, usunayo into to sweeten but a healthy evela etshalweni. Njengoba khona abantu abanolokhuzana ke, kunomunye umfethu nje wezwana naye umngane wami, ngamcela ukuthi aka mase esevuna angiphe umoba wembewu. Sayisawutshala la, omunye usakhona usele, but it was just an experiment ubona uzomila yini. So sifuna ukuthi siyiprepare kahle indawo so that we will have indawo yokukhulisa umoba for the purpose of having a sugar aspect yelokhuzana, ngoba iy'nyosi angazi lutho ngazo, kodwa sengiyasaba futhi ngoba ngizwa ku Sister Mathenjo uma sechaza, ngoba iy'nyosi ziyingozi zona, but kodwa ke uma uprepare kahle wagqoka nento zakhona, hayi uyakwazi uba right uma ngabe uyinto ongayiphesuka. But yonke lolu lwazi kufanele siluqoqe bazalwane, silishare, and then umuntu uzothatha lokhu abone ukuthi hayi lokho ngibone ukuthi ngingakwazi ukwenza ngokusiza uNkulunkulu, yabo. So yeah, siyabonga Sister Mchunu. Sikhona lesihlahla sashukela. Oh yeah. Sisebenzise sona. Kunesihlahla sashukela bazalwane. Bayasazi, bayalazi igama abazali ukuthi mhlambe isihlahla abangalokhuza, but igama liyalokhuzana. Khona into ekuthiwa stevia. Sinazo ziyasha kodwa ziphinde mase kuyisehlobo zivumbuke zilokhuza. Amahlamvu akhona bazalwane asweet, like they are sweet as honey bazalwane, amahlamvu ama leaves akhona. Ngayithenga as ama iy'thombo kuma kwenesari. But ziyamila kodwa ngoba uma bese ziflowerisha kanjalo kanjalo ziphinde zilokhuze. Zibe ukhula nje kanjalo futhi, yeah, so zikhona. You can take it, ngayidry lapha esitofini ngayibeka. Bani noyibeka kanje ulukhuza ukhanyo wazibeka, ngayithatha sasigaya sazenza upowder. Kwawushukela. Amahlamvu nje omisiwe asenza upowder and then they are sweet ufake lokhuzeni istevia leso. That's another aspect engicabanga ukuthi nayo futhi iyalokhuzana. Istevia igama layo, noma mhlawumbe ufike nesari mhlawumbe ucele ama iy'thombo zakhona, noma mhlawumbe ngabe ungathenga othola ama seeds akhona, ulokhuzana wasebenzise nawo as well. Siyabonga bazalwane. Mengasekho omunye umzalwane ngicela Yasim. I-protein zoyithola kanjani kule crisis? Usiba madoda umshana. Yeah, ilokhuzana. I-protein zonke iy'tshalo zilokhuzana, noma even grains they contain protein phakathi, because in order for into ibe ne-structure idinga i-protein. So i-protein ikhona kuyilwane, ikhona ey'tshalweni as well, nakuma grains kanjalo kanjalo. So i-protein ikhona. Thina ngithi asidli inyama, ngithi uyazi, but we are healthy, we have protein. Yeah. All right, bazalwane. Ngicela sivale ngomthandazo sizo. Baba wethu osekhaya ezulwini, Msindisi wethu ongcwele, Nkosi yami, once again Father, we come with gratitude phambi kwesihlalo sakho sobukhosi for the love, Nkosi, you show us. Ukuthi Nkosi, to others the future, Nkosi, is darkness. But Nkosi kuthina, Nkosi, you have shown the light, Nkosi, in the future by your prophecy, Nkosi yami, so that, Nkosi, we do not walk in darkness, but sihambe sazi, Nkosi yami, ukuthi what is coming. Sisize, Nkosi, siyakuncenga Baba. Siyazi, Nkosi yami, kuningi okwama challenges esinako empilweni. Maminzi, Nkosi, angavumi kahle. Isikhathi, Nkosi yami, esingavumi kahle. Konke kuwa ama hindrances, Nkosi, ukuba siphelele kuwena in terms of physical preparation. But Nkosi, siyathemba, Baba, ukuthi njoba, Nkosi, usasinikile i-window encane, Nkosi, yokwenza, uzosiza, Nkosi yami, ngamandla akho amakhulu, ngoba uthembisile, Nkosi yami, ukuthi uma konke sicelayo, Nkosi, kusentandweni yakho, uza kusenzela. We know, Nkosi, ukuthi this is your will because umprofethi wakho, Nkosi, usitshelile ukuba masenze kanje. Ngakho, Nkosi yami, sipha amandla to do. Give us strength, give us the intelligence, Nkosi yami, as well i-wisdom, Nkosi, emangalisayo to do these things, so that, Nkosi yami, will glorify your name and be able, Nkosi, to help others kulesi sikhathi siyakusona, Baba. Siyacela, Nkosi, ukuthi, Nkosi, uwuzwe umkhuleko wethu, Baba, ngoba sikhuleka egameni elihle leNkosi Jesu Kristu. Amen.